uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngokukhulu kuyithoba ngiyabingelela abapostoli, ngibingelela abapostoli ngoba babonke babefundisi, ngibingelela abafundisi bonke obaba, osisi nobhoti, Sunday school kwelihle igama lenkosi uJesu. uJesu Kristu inkosi. Ngokuphambi kwenu uMaZulu Mthethwa, ngizophatha uhlelo bazalwane, ngizocela sisume sivule inkonzo. Siqotha ekhaya nithini na
Socela sisi wami uze ngaphambili uzosibikelela, uzozisho ukuthi ngubani uvelaphi. Ushika manje.